Sanibona ney'ngane zakwethu, ake nginibelele phene futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili i-Radio Inkeza. Lami igama ngumfazi Ntuthu Ngakhumalo bathi la sibona amagumede. Mothi mhlawumbe usemusha kuleli khasi ngizophinde ngicale zisho ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Ukuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu ezingena manje i-Special Investigating Unit phecelezi SIU yethula umkhankaso omkhulu ukubuyisa impahla ka-820 million wamarandi kaSelemzini Kanokushe Sandton somabhizinisi uHangwani Maumela kushaqa izimoto zeqophelo eliphezulu kanye ne-IT ebizayo. Maumela uxhanyaniso nokuphanga ukusabalela esibhedlela ithembise njengamanje SIU kaSelemzini kasomabhizinisi uHangwani Maumela ongumshana kankosikazi kaMnumzane Cyril Ramaphosa wokuqala umatanisa necala lokukhwabanisa kwenkohlakalo lasethembisa lika 2.3 billion wamarandi. Le ndawo okusalakala ukuthi nendawo yokuwasha izimoto kanye nendawo yokugunda izinwele eSandhurst eSandton-ke ngane zakwethu. Njengamanje ngoluma nje kuyaqhubeka, nansi ividiyo zibonela okwenzakalayo kanjalo futhi nezithombe la kushaqo khona lezi zimpahla zifakwa emathrakini kuhanjwa nazo. Ngane zakwethu angizokwanda kakhulu, nansi ividiyo mayelana nalolu daba.